usweet mnandi kodwa sekulo usweet onoshukela ubacikile yabo isidadada nje ukuthi ngathi yena kumnandi kodwa ngathi kancane hayi ngoba nakukubi ethi nje kancane nje ungamfisharisha ke ecishe efane nami hayi ukuthi ngengale mayikhona indlela ngoba mina ngeautomatic voice ngicula ngeindlela zonke ekhona yabo so ngengale kodwa nje anginazondo nkosami naye angingiqampa manga futhi angengithi mina hayi ngambiza wena ukuthini engomeni ngithi azocula ezocula so inkinga ukuthi manje indlela yokucula ngoba ade ngisho nje mfowethu so awukwazi ukuyiqhathanisa izinto ezicishe zihambe ngendlela eyodwa ngoba kuzogcina ekugcineni ungasazwakala ukuthi uyabo kahle ubani original bani fake nangu Smiso nangu Umjabulisi hayi angifuni ukuthi khona umuntu oyifake like kodwa kune voice eyifake kune voice original uyazazi umuntu oyifake original isobala so mfowethu nawe mfowethu ungathatha uma ufuna ukuqhathanisa uqhathanisa ulalele kahle uzoza ukuthi this voice ivoice eyenziwe yancane yabo this voice vele yaphuma nje ayikhandwanga vele yaphuma shuthi nje yaphuma ngendlela encane so khona ni yabona manje ivoice ekhandiwe ne voice ephumelayo nje ephumayo yabona so Mbukelo Perfect TV emakhaya sanibona igama ngumxolisi uShepherd wamanqele phansi epembeni wahlabisa isigodi ngibuyile ke ngiphethe lona ibhova lami elinhlupha ngemuva laphana phethe umfoko Khumalo bathi bayeziba into enhle banako kuhle kodwa ngibhekele olunde limahlekehlengi ngamlanda umfoko Khumalo ngathi boza la automatic voice ezohlala la namhlanje futhi asikubukele kwiPerfect TV sibonga isikhathi sakho ukuthi ekugcineni sikuthola ngibonga kakhulu mfowethu ngibingelele ababukeli ngibingelele nakuwe mfowethu fethu siyazi uwamanye amaciko amancane la endimeni ayibiza ngamagama asepasini uSmiso vele uSmiso kodwa uSmiso kuzobe lo Smiso esimaziyo la endimeni ubani uSmiso ukhulele iphi uSmiso mfethu ngathi njobe usishilo nje uSmiso igama elisepasini ngithi lona abazali so nguSmiso Khumalo nguThobani Smiso Khumalo so ngikhulele uLundi emahlabathini isigodi ngikhulele kuso kuthiwa kuseqolo fethu iqala nini lento yokucula ngoba phela mina yabo mangihlalele ngale nje ngigezele ebathroom ngiyacula but ngiyazi kodwa ukuthi ngeke ngiye studio hayi imbuzi engiculayo ngengilunga wena ubona nini ukuthi lento ongayicula ingasenza sijabule sonke siSouth Africa egcineni mhlambe ukubalance umbuzo wakho mfowethu mhlambe ubuza ukuthi ngiqale nokukhipha noma ngiqale hayi ucula ubone ukuthi hayi le umculo wakho ungayenza ke manje abantu bewuthenga ukucula ungena nje endimeni yokuqala okusho ukuthi ngiqale ngo 2010 nje ukuthi ngene studio so angena ke studio ke ngilo ngenza ama demo okusenza ama demo so usuna 13 years simningi kakhulu ngoba mangibala 2010 ngibala isikhathi la ngaqala khona ukwenza idemo yabo but masikhuluma ngiqale ngo 2007 ayisenkosi amasikana fethu uma ungena ukhipha idemo yakho yokuqala ngo 2010 kodwa siyazi ukuthi inqwaba abantu babengakwazi ngaso sikhathi waqhubeka mfethu bakaza balwaza lemculweni iyiphi oyikhiphile iCD uzobona ukuthi iyona abantu ayingathi wangena ngayo kubantu ngicabanga ukuthi mina from iCD yami yokuqala ngoba khona iCD engangiyenzile yokuqala ngaphumelela ukuyenza ngo 2014 I think so 2014 so iyona CD yami yokuqala leyo so yayinengoma ezimnandi so iqembu engangilenza kwakuyiqhawe lamantonga so ngokubonelela nokukhulibonisa ukuthi ongcono ke ngikhulise okuyigama
eliqondene nami yabo ngoba baningi abantu bawakhumala bacula ngelilanga so ugcina sesilibana bafowethu igama so bese kuba inkinga kanti ngase ngithi ayingcono bengithi uSmiso Khumalo ngaqhubeka ke labo ngicela iCD yami yokuqala bayithanda kakhulu abantu noma bekukhulula ukuthi abantu bekwazi nje ngasasikhathi lesana ngoba netechnology ayingekho phezulu ngalendlela siphezulu ngakhona manje mfethu kuyakuza iziphi inamba obhekane nazo from 2010 to 2023 siyazi uhamba ubeselulude nenkinga eziningi ingqinamba bezikhona kulesa sikhathi lisana kwakuyingqinamba zawo amakhampani sasiba nenkinga namakhampani ngekudala ke amakhampani lawa ayiphethe abaculi abathile so kwakubanzima ukuthi uma ufika wena uyi-newcomer artist bekuthathe besaphusha elinye artist especially if umuntu mhlawumbe ophiwe kakhulu yabo so nathi sasingafuni ukuyifaka noma yophi yabo sasifuna amakhampani lawo ukuthi yabona ukuthi powerful ayakwazi ukuphusha abaculi ngendlela okuyiyona so bekuba yileyo ngqinamba leyo nje ukuthi siyafika ebona umuntu ukuthi hayi even umculo womnikeza iCD yakho mayelalela igcina ngayifikisanga ecompany officeini yabona ukuthi angekulunga ukuthi yabona ulokhuze uzophikisana naleli artist leli lisuke likhona so sikhathi singoba phela namakhampani nawo ayenze business ngomculo so nokunye nje kuningi kodwa nje for amakhampani kakhulu esasiba nenkinga yakho from 2014 to 2023 ukhona lonyaka waphela ungakhipanga ikhona iminyaka ngeke yini imali nenkampani konke lokho ake ngisho ukuthi imali ngathi imali ayinkinga ngifuna ukuthi ayinkinga imali ngoba phela imali sonke cha phela ngithi bese interview nje mhlawumbe ukuthi uSmisa nganamphathi ngana sponsors indlela okuyidayisa ungafihli ukuthi imali mhlawumbe awuyona kodwa asifuna ukuphoqa ukuthi uvume lokho wena uyisho lokho kwakuyikhona ngeke ngisho ukuthi kwakuyimali futhi ngoba since ngaba khona nje ngimele uyabona so angazi ngikhale kumuntu uyabona so kwawukuthi nje ngoba nje oqala nje ngifuna nje ukuqinisekisa lokho ukuthi umculo ngiyawuthanda oqala nokwenza futhi ngwenza from othandweni so kuukuthi ke ngithema ngifika ngalezo ayikhathi leza ngo-2010 so ngabona izinto eziningi emculweni yabo so ngumuntu obhizi kakhulu yabo so ngibe busy ngezinye izinto ngiphinde ngibuye ngibe busy ngomculo yabo so ngibona izinto eziningi ngomculo ebengiyibuka kubantu kade ngiphila nabo ngihamba nabo ngibabona abanye babo bebadala becula yabona ngibona ama challenges amakhulu ababhekana nawo so nami ngibe ngizama ukulungisa impilo hayi ngoba mhlawumbe kusuka ukuthi ngigaxele hayi kuzwa kahle mfethu kodwa akekho masithi uSmiso vele sicabanga nje le ngoma ukuthi bayizibe intenhle ngicabanga ukuthi leyo ngoma ngisho ngabe performa kuphi mawuphuma ungayiperformanga singaxabana nawe singabalandeli ngomunye wabantu mina engakubuyisela stage nami uthi hayi awuqedile ndoda emuva ngathi yini ama hit leyo unayo abantu abayithatha ngicabanga ukuthi iyona nje ubusho nje mfowethu iyona CD iyona album engenze ngavela kakhulu kubantu kodwa abanye abantu abaningi bebevele bengazi ngoba uzokhumbula mhlambe nawe ukuthi ulandelisa umculo yabona khona ingoma ethi ya California yabanjwa omunye khona ethi bengithi ngiyambengelela ngibheke emehlweni ngavela ekhaya mama ngibangela isono so bekwama hit but ke le iyangena kakhulu ngani ngoba ukufika kwale ngoma le bese kunalento yo TikTok yabo YouTube yonke lento leyo yabona so siyavele nje yangena yasihamba kalula yabona yes mfethu siyabona lapha ufeaturisha umfowenu Mlabalaba ngithi ni sinhlangane nina le yansizwa
Umlabalaba sikhule naye ngizothi sikhule naye ngoba sikhule nje siformule emakhaya sidlalele iginci sidlala ingoma kumnandi nje ya usakhula nje kwaze wafika la eGoli ukuthi mhlawumbe uhlala le nami ngidlalele kwaya ngokuya ke sadibana ke khona la eGoli saphinde futhi sazwana nje indlela efana nasekhaya yebo manje mfethu wasimangaza ngale ya post vele angehlale singayiboni bamlabalaba nawe ukuthi bakwenze njani naye sahlala nawe ukutshena ubhova sambuza naye cha walikhuluma iside lakhe ngiyitshethwa athini kodwa ngokutshela mase ushe lakho ukuthi la post ayisuke lapha vele kwakuyiqiniso kwakuyinhliziyo ukuhluthuka kwaphinde kwa right noma cha khona bakunjalo angeke ngithini ngoba uyazi umlabalaba umfowethu yabo so nalokho nje ke kwaba yiphuthu ukuthi kuzigcine kufika lapho ko social media yabo so kwakungenxa yezathu ezithile ezazenzekile ezenzeka nami ke ngase ngihluthuka ngesimo sokuthi ke nami ke ngangifisa ukuxhumana naye mfowethu ngoba ngangamtholi nasocingweni so kwasho ukuthi angifuni ukugxila kakhulu futhi kodwa kwakukhona ukuphazamiseka okuthile njengengane ndawonye ilanga zaqhwebhana lapha nalapha bese kuba khona la so kodwa nje ukuqinisekisa nje sasingekho isidingo sokuthi ngiyiposte kodwa ngagcina ngiyiposta ngenxa yezathu ezithile ngabe emva kwalokho senaba right noma azange ngikhulume kwagcina kuyipost angazi kodwa nje hayi asikaze sibe nenkinga ngisho njalo mina angifuni qamanga ukuthi khona inkinga ngaba nayo because yena wathi hayi nawa ngambuza njengoba ngibuza wathi hayi khona kakuphambuka nje kodwa kwaba right azange sibe nenkinga ngoba nje nawo le album le ngiqeda kuyenza le kwaba yikho nje ukuphambuka nje ukuthi yabo angazi ukuthi nami ngikhona izinto engangifuna ukuzazi kumfowethu kodwa ke ngagcina ngayitholanga so yabo kodwa nje sasiqalanga naye kodwa sigcine simase sesiqeda siyekhona naye la uyabona sekudlule umfowethu nje siphushe naye kakhulu engaziboni futhi ngisempini naye mhlambe ngingaba sempini ngilekelela lapho abathita yena hayi ukuthi mina ngibe against yena mabo magwaza hayi ngeke akuhle mfethu ngiyabafuni umfweni niswana ndawonye ngikhulela ndawonye ngaxabaniswa umculo noma izinto nawe ungaphinde phela upost into kanje social media noma ningahlalanga phansi ifa ngaphakathi social media uyabona ehaba kanjani indaba uyithatha yenze ukuthi nje wona futhi njengoba nje singabantu uyabo so asifani singabantu so khona umunye umuntu othi mangabe ephatheke kabi noma kukhona something ukuthi nje abantu abakhona ukuenglisha izinto ngendlela efanayo so nawe mangabe kukhona into ekuthintayo mhlambe nawe reacta ngenye indlela so nami ngilo muntu ukuthi ngumuntu onenkani kahle no ukuthi into mangifuna ukuthi yenzeke and ngifuna ugcine yenzekile so mangisihleli nginemibuzo ngizama ukuthinta mhlawumbe ungatholakala ngibe nendlela ukuthi kufanele wena uthinteke ukuze mina nawe sikhulume ngoba egcineni mina nawe kumele sikhulume mawukuthi mina kukhona into umfowethu akayishilo noma ngikhuluma ngawe njalo like mawukuthi khona into umfowethu akayishilo wena uyishilo umfowethu ngangayithanda so ngingakhona ukulala ebusuku yabo so kwafika lapho ngoba nami umfowethu kwaba khona lapha asilwanga kwaba khona nje la uphambuka lapho kwaphela kiviki ke ngilongizama ukumthinta sitholana singatholani kahle indaba ze network washo ukuthi vele mina ngilala ebusuku mangabe kukhona la ngaphathanga kahle apha mangabe ngaphandle ukuthi vele anginendaba nawe so if anginendaba nawe ngikiyeka nje yabo but mangabe umuntu wakithi noma umuntu engiphila naye I need to understand ukuthi kwenzakalani cha iqinisele lapho mfethu mfethu thina sisuka ngapha eThekwini ema kweze eThekwini khona umfowethu abathu nayo i-automatic voice ngale ubani automatic voice ukhona umfethu othi hayi ngephimbo nayo ugoqile ngale bando
Oh. Ngiyezwa mfowethu. Ukhona ongafika ngezwi la? Angazi kodwa angifuni ukuthi ngithi mhlambe entweni yami engiyenzayo khona umuntu engimehlulayo. Yeah. Angifuni ngoba singabantu asizwa ngokufana. Yeah. Yabo. Singezwe ngokufana nje futhi asithanda izinto ezifanayo. Impela. So mina ngendlela engiyiyona nangendlela nami ngizizwa ngakhona nangendlela abanye abantu abakholela kumina abangizwa ngakhona ingakho kufika lelo gama lelo kubona ukuthi ngiyinkosi yephiko uyabona. So ngifuna ukuqinisekisa ke lokho ukuthi umuntu ongangizwa unelungelo ukuthi ngangizwe, umuntu ongizwayo unelungelo ukuthi engizwe. So angeke ngiphikise omunye umuntu ngithi mina mhlambe ngicula kangcono okudlula omunye, kodwa mina ngokuzizwa kwami ngi-automatic voice. Ayithi awuyiphelele incwadi lapha ngibukela ezweni. Mfethu ukhona umculo ngokusebenza naye la ndebeni. Wathi hayi Smiso ozosebenza. Wena ukhona othi ngeke umbize. Oqala nje futhi mina ngiyabathanda abantu. Angicabanga ukuthi kukhona umuntu ongiyothiwa mhlawumbe angizwani naye noma nje kuthiwa nje senginenkinga nje naye. Ngumuntu othanda abantu, ohlonipha abantu, obazisa kakhulu abantu. Yeah. Mfethu ngakubona ushaya ingoma noMjabulisi. Angithi mana futhi akusi angeke ngithini ngoba manje angithi yabona wena bhuti wena uzoyibuka ngenye indlela yabona, but angithi manje Umjabulisi cha ukuthi ngisafuna ukucabanga ukuthi Umjabulisi ngiyambona bese angithi yabona indlela esicula ngayo nami ngikhetha umuntu nje yabo mfethu hayi cha indlela esicula indlela Umjabulisi uba naye nomuzo indlela esicula ngayo angeke ngithi angeke sisebenze nayo, kodwa indlela esicula ngayo mhlawumbe iyophazamisana lapha nalapha mangabe sesicula ngoba khona i-original bese kuba khona i-fake. Angithi i-fake into eyenziwe yacishe yafana ne-original. Angisho ukuthi Umjabulisi uyi-fake kodwa i-fake ne-original akufani. So ke ngoba mina ngumculi othanda kakhulu umculo kaMaskandi, kahle ngiyawuthanda umculo kaMaskandi kanjalo ke nabaculi bakaMaskandi ngiyabathanda. So nokuhlala phansi mangizwa umntwana bembabaza bethi uyashaya ngihlale phansi ke mina ngithi hayi ake ngiziphe isikhathi ngimlalele umfana wami yabona. So naye Umjabulisi ngicanti ngomunye wabafana ngahlala phansi ngabalalela ngizwe kuthiwa hey kukhona umfana lo so ngathi understand ngabona i-style akadlalayo ngase ke ngithi mina hey lesi style ngisi-understanda kangcono noma le ndlela akacula ngayo ngi-understanda kangcono. Angisho ukuthi ngi-understanda kangcono kunaye kodwa ngi-understanda kangcono siqu sami ukuthi uma ungabe umculo ucula ngale ndlela ucula ngakhona kufanele ucule kanjani. So ngaphumela obala ke ngidlala nje naye kodwa ke kwakumkhulisa phela hayi ukuthi wayebhimba noma into yakhe ayingekho right because abantu bamrecognize ukuthi useyumculi naye yabo. Singamelana noSmith. Hayi singamelana. Phela ngithi phela ngithi nathiwa uyinkunzi evoice. Funa simthathe phela nabo phela mfethu asekufihla uSmith ungidla ngephimbo. Masibeka la uSmith bengeke umdumazi bevume. Kodwa bengingafuni sifike lapho ukuba bavume ifake. So noMjabulisi makuthiwa uyavuna ngalo sombeka noSmith umuntu esazi ukuthi naye ngevoice uphingaphezulu. So ngiselapho nje mfowethu hayi ukuthi ngendlela ngangibeka ngakhona ukuthi ngangibeka njengothisha wothisha owaziyo kabanzi ngalento le akathi umfowethu uyayidlala. So ngase ngithi ke mina hayi mfana wami kathi la sewutsweniniza kakhulu yabo. Angisho ukuthi angisho kabi angibe kabi live ngendlela akacula ngakhona. So isingele indlela ukuthi njoba yakhumbula ngithe kune fake kune original. So manje umuntu mangabe umculo into yazi uyakhona ukuzwa ukuthi oh this voice yenziwe ngendlela ukuthi yabo manje
ikhandiwe yapheshwa yasiyaphakanyiswa so isiba ilento ukuthi usweet yawazi usweet mfowethu usweet angithi into emnandi so usweet mnandi kodwa sekulo usweet onoshukela ubacikile yabo into isidadada nje ukuthi ngathi yena kumnandi kodwa ngathi kancane hayi ngoba nakukukubi ethi nje kancane nje ungamfisharisha ke ecishe ifane nami hayi ukuthi ngengale mayikhona indlela ngoba mina ngeautomatic voice ngicula ngeindlela zonke ekhona yabo so ngengale kodwa nje anginazondo nkosami naye angingiqampa manga futhi angengithi mina hayi wambiza wena ukuthini engomeni ngithi azocula so inkinga ukuthi manje indlela yokucula ngoba ade ngisho nje mfowethu so awukwazi ukuyiqhathanisa izinto ezicishe zihambe ngendlela eyodwa ngoba kuzogcina ekugcineni ungasazwakala ukuthi uyabona kahle ubani original bani fake nangu Smiso nangu Umjabulisi hayi angifuni ukuthi khona umuntu oyifake like kodwa kune voice eyifake kune voice original uyazazi umuntu oyifake original isobala so mfowethu nawe mfowethu ungathatha uma ufuna ukuqhathanisa uqhathanisa ulalele kahle uzoza ukuthi this voice ivoice eyenziwe yancane yabo this voice ivoice vele yaphuma nje ayikhandwanga vele yaphuma shuthi nje yaphuma ngendlela encane so khona ni yabona manje ivoice ekhandiwe ne voice ephumelayo nje ephumayo yabona so original ke ahlahle noma sesingakhuma Umjabulisi noSmiso sengiyabona lama voice engathi qala awucula Smiso ilo voice ungakhwehlela mawuthanda ukukhwehlela kuyipilo le fake kufanele mawucula nje njengoba ushayela la awukhwehlela ngenza ngalutho angithi phela mfowethu isikhwehlela into ekhona hayi ngoba lapho sekufanele ukuthi athi ngishaye cha isikhwehlela nje mawukuthi nawe ubuqina isikhwehlela lesikhathi uyakhwehlela hayi akusho wena kusho mina abacula abaningi ukuthi bayafake ama voice vele akubancane kabi ongavela uthi mfethu ngishayela ingoma yakho ethi mase uzothi usho leyo qhawe mase ishaya abambala bafana nawe mfethu yini edala uSmiso engaphakami ngalendlela le cause imicimbini eminingi iqashwe ngapha nangapha cause ingoma iyasha ingoma ikhona futhi ingoma iphelele siyazi kwakhumalo kwenzakalana kodwa uSmiso emcimbini ngathi emkhulu kaMaskandi asembona ninombuzo futhi wabalandeli abangiphathisa wona ngoba nje lokho ngibalekele umbuzo wabalandeli uyeza emva kwaloko kodwa ngicela ungiphendula cha uyazi le umcimbi ayi angazi ukuthi yeke kwenzeke kanjani ngicabanga ukuthi nami lokho kulele ezandleni sabahleli bomcimbi so angeke ngithi bayangivalela so anginalungelo ukusho lonto leyo ngoba nabo ibusiness labo impela so manje nabo benza lokho kufanele ibusiness labo kodwa ke nginga understand phethe umkhuhlane futhi ngayo nawe salungisizwe no nginga understand phethe umkhuhlane nginga understand ukuthi kwenzeka kanjani ngoba phela abahleli bemcimbi babona nabo ngendlela yabo so angizukhala kakhulu yabo kodwa mina ngizele umuntu oshiphe ngalowo ndlela angisho ukuthi mhlawumbe like angisi umuntu oshiphe ngalowo ndlela ngiyasihlonipha kakhulu ngiyabahlonipha nabantu nabahlonishwa ngiyabahlonipha kodwa ngisele umuntu ukuthi ngathi ngifuna nami ukuthi ngibe yimeni more so kufuna ukuthi ke nami ukuze mangifuna ukubona abalandeli bomculo ngenze ngendlela elungile hayi lento ukuthi ngithi ayi sengizohluphana nonke lo vie manje qhawe ngicela ukuzoyiveza nami ngicela ukuzoyiveza yabo so yabo into enjengaleyo kodwa ke kuyofika leso sikhathi sokuthi nami mangifisa ukubona abalandeli bomculo ngenze indlela ukuthi ngikwazi ukuthi ngibabone yabo nasemcimbini ke bawothi wabe ngibona ngiqhamuka nje ngamenywanga futhi ngingacelanga ukuthi ngifuna ukuba yimini more ngifuna nje ukuthi ngiyobona abalandeli yabo
noma ngoba I know ukuthi akekho umuntu noma uthanda umaskandi ungathi akangazi noma akawazi umculo wami mhlawumbe abanye sebengadidwa ile nkunzi eminyama kodwa ingoma bayazi kodwa abaningi ke bayangazi ke so angifuni ukuba yilelo hlobo labafowethu ngoba uthola umcimbi unabantu abawu 200 noma abawu100 ama artists awu100 uthothi kuleyo ma artists awu100 kunabantu abawu10 nje abakhokheliwe abawu3 abakhokheliwe bese kuba laba abanye ke baka drink abanye bese kuba baka petrol yabo ngoma nje kufana so angithanda ukuthi uzoyiveza ufike kuleyo nto leyo uzoyiveza so wela eThekwini ngoba khona enye post engangayibona lapha enkundleni ithi mawumfonela ukuthi ngizoyiveza ukhona numakhe ongamfonela nje ukuthi akazoyiveza ezokwakha ku5 room ezoyiveza so into njengaleyo so bengakafiki lelo zinga lokuthi abahleli bemicimbi bengifonele bethi bacela ukuthi ngizoyiveza kodwa ke angibasoli nabo kusuke kuyindlela yabo wena so kungabonakala kwami ke kusuthi ke angazi kuba bahleli bemicimbi ngoba kuyibusiness labo futhi angeke ngithi mina ba wrong futhi nginothisa ngize ngakubona kule micimbi angazi la eGoli kodwa kweThekwini ko workshop kobani lemncane belana ngangihamba mfowethu ngaleya minyaka liyana ngisakusafishana yabo so ngangihlushwa nabantu ukuthi hey babe nginika leyo pressure leyo ukuthi indoda man abanye babethe indoda uyaganga mina ngithi mina ngizopromote ukuthi hayi uzama ngeindlela upromoter la ufuneki la yabona awuqualify ukubala so ngicine ngasazi ukuthi kufanele ngize ngoba nami ngizopromote leyo ngicimbi leyo ngangokuyihamba ngalezo ikhathi lezo manje bese ngidibana nalawo nkinga ke kanti ke futhi ke for mina ngumuntu obusy kakhulu and naleyo nto leyo futhi iwaste ibuye iwaste somehow kodwa iyasiza futhi kakhulu kwabanye abaculi laba abasebancane especially mawunganalo talent afuna ukuzwa italent la kuthi abantu bayalemukela noma abalemukeli yabo into njengaleyo wethu asingene nginayo album usenzani ndo usho nokuphwa ngawuthathaphi nayi album sizikhona sikhethile singabala buke umuntu ukhethe ile track abantu bakhethele kodwa sibona sonke abaningi ngayi lena enomzukulu umjoluyanyisi automatic umjoluyanyisi hayi ukusebenza nje kanzima nokuyikhandla nje nokuthanda umsebenzi ngisho njalo nje bafowethu nokuba netalent nakho kuyasebenza nakho kuba netalent so iqiniso nesimiso ukuthi la indemeni abantu abangena talent bona baphumelela kakhulu ufuna ngikhumike isibonelo yebo noma cha iqiniso kodwa nje uyasifuna nisibonele ukuthi nje ngiyasifuna mfethu okay ngizokunika nje kunomfowethu lo bathi ubani kuthiwa inqama yethu kwenzeka umhlola nje into engazi yenzeke emhlabeni wonke jikelele angazi kwamanye amazwe kodwa nje emhlabeni wonke jikelele in 2 hours umuntu wayesegcwele eSouth Africa yonke so bese kuba abanye ke ubani lo bangena komenimo manje abangasashiwo ubinqama hayi cha bengisho inqama lo yabona nje angeke ngibabala nje ngabaculi ngoba ngeke ngithi mhlawumbe osomahlaya kodwa nje basuke beyizamela ngendlela abayizamela ngakhona bese into yabo igcina isebenza kodwa ke futhi angazi mina South Africa ukuthi kwenzakalani so mawuqhamuka netalent ufuna ukuthi ulisekele ngento ethile ukuze ukwazi ukubonakala or ugaxele kumuntu othile ukuze ukwazi ukubonakala kodwa mawuqhamuka nento nje engatheni uvela uqhamuke nje ubonakala kube sobaya so angazi noma kuseyiyo kuyiziba into enhle umona noma yini so abanye abantu bayibithi bayiphakamisa bayihleka into kanti base bayiphakamisa la nguPatrick mfowethu okay babethi bayahleka belokho bemposta oking noba osomahlaya uyabona so kwagcina kuyinto esebenzayo so angazi ukuthi lapha eSouth Africa fanele uzowenza into ephuma endleleni noma uzowenza into engasile ukuze unake nabo nje weqhamuke nama video wabo lawa
njobo bese nje bethole attention kanjalo nje yabona naba no navigator into zabo nje lezi yabona so bese kuba attention kanjalo so asazi ukuthi iyona ndlela kusetshenzwa ngayo la eSouth Africa le uselapho uyazi uyisho kamnandi lento yomntalapho iyaphakamisana uyakholela kuyo iyasebenza yini angiyithandi ngizosho njalo nje angifuni uqamba manga kodwa ke abanye abasebenzela abanye abasebenzeli it depend ukuthi umuntu odlala naye nomuntu omdlalisayo kwi-level efanayo naye neyakhe yabo so uyamnyakazisana uma umthinta uyanyakazana bese kuba yile nto leyo ngoba kwesinye isikhathi uzothi wena lapha ekutheni abasebenzela abanye abantu abasebenzela kwesinye isikhathi uzothi wena yagadla kuSmiso kanti uSmiso akekho kwi-level yakho bese kugcina ukuthi kugcina into yakho ingazwakali yabona noma mhlawumbe ukuthi uSmiso ugadla noma mhlawumbe ubani omunye umculi nje thothi lo uSmiso akekho kuleyo level yalo mculi lo bese ke into zakhona ziba nje into engasile okanye mhlawumbe ugcina ke makwenzekile kwalungayo sogcina ke kuba nezitha nje indlela engalo mina ngikuthandi kodwa nje ukuxhumelana ngengoma kuyinto enhle kakhulu mangabe nezinsizwa mangahamba kusasa ngestudio ngifike ngimtalapho uSmiso hayi phela mina vele ngivuka ngaba ayivuka owaziwayo nje umculi lama yakutalapha ngaphendula noSmiso depend ukuthi owaziwayo umculo mayengangidalapha wazoba like owaziwa ubani mhlawumbe okwaziwa ukuthi udumile noma mhlawumbe ngoba phela inkinga manje kuyenze ukuthi uyaziwa yabo uyaziwa ukuthi mina angikwazi yabo uyofuna ukuthi ushuthi ke uma uqeda ukucula ungilethele iCD kulalela ukuthi ungidalaphi utheni ukuthi uthini kanti uma utalapho nalapha ku Facebook nje waziwa umculweni waziwa vele utalapha lelo cebo impela ukhona lapha ngaphendula uSmiso kuya ngokuthi challenge ngithi ngisokumdlalo wentsizwa so kuya ngokuthi challenge yakho ime kanjani mangibona ukuthi induku zakhe vele zingenhla ngiyamenqena ne challenge ngizobaleka mayengithinta ngizobaleka ngiziphendule kodwa mangibona ukuthi hayi ngahalwa naye hayi ngiyamthatha lethatha inselelo sinenkinga la endemeni sinabantu abathatha ingoma zamapiano ezekwaito besibuyisele ngakuthi sebecula ngomaskandi manje thina mfaka Khumalo lokho umfudumezo yes ngayithatha ingoma ejabula indlela kaBrenda but awuthi uyibuyisa kanjalo ushintshe nje ubeat kuphela angazi ukuthi abacule bacula kanjani abanye kodwa ke mawumculi kusebenza imizwa umuzwa wengoma usuka ngaphansi kuwena bese ke uyalokhuza uyaqopha ingoma yabo kodwa ke mina ngisasebenza ngayo imizwa leyo so abanye abantu kuyabasebenzela lokho ukuthi udlala ingoma ibivele isikhona yabo so ukuze uzoshesha utrende angithina abanye siculela itrend thina noma singacula nje sicula lento lokuba original asiculi lento ukuthi sifuna lento ukuthi kube yinto nje ehamba nomoya ethathwa noma ubani sicula ngokoma talent yabona so bakhona abanye abafowethu ukuthi bacula ngokuthi bayazama ukuthi uyabona uyazama lambi ufuna isinko ufuna ukuthi ngempela lento le ufuna ukuthi lento isebenze ingene kubantu ngikwazi ukuthi ngithole okuya ngasethunjini so angisho ukuthi ku wrong futhi into efudumeziwe imnandi futhi kulolu ukuthi isheshe ingene kubantu but kuya ngokuthi wena mculo ukhulela kuyiphi nawe ke mlandeli ukuya ngokuthi ukuphi ukudla ukuthandayo uyabona umbuzo wami from abalandeli uSmiso uyacula kakhulu but naye sifuna ukumshaya for imarketing imarketing yakho bakhala ngemarketing ngathi ayikho lapho ngithola abantu abawuthunje impela bahlukahlukene imarketing ukusabalalisa kumculo wakho zonke lezo zindawo bebekhala ngalokho naye uSmiso ubuya nyamalala angazi kanjani
la kuyazwakala mfowethu marketing yeah is very important when it comes to ile industry but mina ngiumuntu obusy kakhulu yabo ukucula ngiyacula nje ngoba ngine talent kodwa uyazi ukuthi nje isuke zibe ningi izinto yabo busy okudlula umsebenzi wakho nalokho engibhizi ngakho umsebenzi yabo phela ingane zakho zonke lezi ncelisa amawele inkinga ke manje ngikwazi ukukhipha le ingakasuthi ngeke ngiyabona ngihlanganise so italent lamile lengiqhatha nabantu yabo so ukuba busy wami yebo khona kumele khona ngithi uyabo kodwa inkinga yami ukuthi ngisuke ngibe busy ngokunye bese ngingasacabanga ukuthi mina angazi ngayichaza kanjani kodwa nje ake ngithi nje mfowethu umculo ujabulisa mina kuqala ukuthi wena uyawuthanda lokho sekuyibonus yes so umculo uyinto ebaluleke kakhulu kumina if wena usuyawuthanda kusho ukuthi wena usuyingxenye yomndeni wakho yabo so akusiyinto ukuthi ngoba ngafika bengiphila nabaculi mina bengibona isimo sabaculi akuyona into engathi ngathembela kuyona ukuthi ngiyophelela khona so ngoba ngiyabona ukuthi kuyenzeka udume uphila impilo engamanga yabona angisho ukuthi khona into kuphela kodwa kuyenzeka ukuthi udume uphila impilo engamanga ulambe eswini yabona uthi manje usuyabhatanisela uthengelwa nayimoto ukuthi nawe ubonakala ukuthi umculo uhamba phakathi kwabantu uma uthola leyo mali oyitholayo sekufanele manje uthenga impahla ukuze nawe ubonakala njengezinye ingane ukuthi ziyacula sidumile yabo even if you don't have something to eat yabo so wena uyahamba uthenga albita 5000 sekuleya ubuye uzofrya ipapa ulala udliwe ngokuthi sisu asibonisi yabo so yeah into njengala ibhlungu kakhulu lento angifuni ukuthi igcine mina phila leyo mpilo leyo uyabona Smiso ungaphila ngemali lomculo kuphela kuthiwa awekho izinto zenze eceleni abantu ungaphila umculo wami into esebenza kakhulu emnandi kakhulu yabo so ngaphila kuphela sengisho imali yomculo iyaphilisa nayo uSmiso ungaphila ngayo kuphela umculo nje kuthiwa ngicabanga ukuthi ungaphila uma umculo ungaphila ngayo yabo ungaphila nangayo uma ngabe uthembele kuyona yabona ungaphila ngayo ngoba sesibuyela kwi-marketing if uzokwazi ukuyimarketa kahle into yakho uyenze ngendlela e-right kanti futhi uphiwe yabo so wenze ngazo zonke indlela ulandele iprocess yabo uyozofika lapho fanele ufike khona ngokwezimali nangokwempilo nje ungaphila uyanamathela lapho uthi mawuphiwe awubafuna into abafosayo hayi ngabafuna ukuthi nabo sobezamela yabo uyasethunzini Nkosi bezamela mfethu ngibona ngathi awulaleni noma ubani umculo mawuthi ungangazi unginika aba5 nje usho ukuthi wena ngowasimiso cha labafethu laba mina ngibone ngibakhonzini noma engibalalelayo isikhathi manginaso ayi ngathi uyangazi mawuthi angilaleli noma cha ngiyakuzwa masikhuluma mina ngilalela emgqomeni mfethu ngiyamthanda kakhulu namanje ngilalela yena even ngisho iCD yami ngiyikhiphile ngilalela mangiqeda kuphuma la e-studio ukuthi i-right na nami bese ngilalela ngijabule ke la ngijabula khona ngoba phela owami umsebenzi bese ngilalelisa abantu emva kwalokho bese ngiqhubekela ngomgqomeni mangizwa kuthiwa khona okumfanyana ucula nje ngomgqomeni ngiye ngihambe ngiyomlalela yabo njengomgqilazi kanje omgqilazi omlabalaba Umjabulisi yonke nje le gang kuthiwa Umjabulisi yonke le gang lecula njengomgqumeli ethi icula njengomgqumeli okuthiwa ngoba yisho yona ngokusha abantu so ngigxile kuyo bese ngihluleka futhi ukhona ucula njengomgqumeli njama akekho akekho angimina for mina ngeke ngithi mina angiphikisa abalandeli angiphikisi umuntu ngithi mina ngokuthi umgqumeli ngiyamphila yes so ngi-understanda yonke i-voice kamgqumeni ngendlela umgqumeni ayicula ngakhona ingakho noma bethi abantu Smiso ucula njengomgqumeni ngiyavuma nje ngomlomo kodwa nje deep down ngiyasho ukuthi inhliziyo yami dlala ngayo dlala ngami lo ngeke ngicule njengomgqumeni Umjabulisi ucula njengomgqumeni
Cha ngiqondile hayi kusho laba bashoyo futhi bazwa kanjalo kodwa ke kuyoba kodinga ukuthi belale lithise kahle umgcineni bese bephinde bolena ngoba yazi ukuthi umfowethu kukhona umfowethu yabona nje ukhuzana ukhuzana ngangadideka nami esanda kufika lapha yabona efika lapha engomeni kaDlupheke kodwa ngihamba ngesikhathi ngiyeza ukuthi man hayi this is not deep over le yabo so namanje mayecula ingoma zakhe ngiyamuzwa ukuthi hayi ayinamathisela ngendlela anamathisela ngayo kodwa mase ngithi ngiyabuya ngilalela umgqumeni ngifike ngilalele bese ngiyadideka kancane bese ngibuye ngilalela umgqumeni ngiyeza ukuthi hey inkingi kuhlula noma umculi njengomgqilazi nje yabo umgqilazi ngithi naye bena cula ingoma yomgqumeni esibuyi CD yakhe so kuhlula noma ngilalela leyo nto le ngithi mangiyithatha ngiyibuyisa ngapha sengilalela le kamgqumeni sengilalela ngiyezwa into engekho nje le ayikho le ayihlangana akukho nokuncane nje kusondelayo yabo so uthando labafowethu shothi nomjabulisi Nkosi yami angazi umuntu bazalona ukuthi waye bethu ucula njengomgqumeni yena ngoba manje hayi akekho nakulo ngoba nje Nkosami umfana ngathi mina usho istayela ngathi istayela naye angazi noma kwenziwa ukuthi uyayithanda umgqumeni istayela ulukhuza umjolisi bese kuba yilo mfana lo wakithi Mlabalaba so istayela nje no ukuthi umlabalaba vele umuntu ohlakaniphe kakhulu ke angeke nje wenze lutho nje like umfana ohlakaniphile ukuthi uhlala nama instrument uhlala epractice yabo so mina yabo into njengaleyo umjolisi bese kuba uye kumlabalaba abantu engeke ngizwe ukuthi hayi ukuthi bacula nje umgqumeni like ngizwe ukuthi mina istayela sabo siyasondela yebo nakhona le emumva bese ukuthi lo wakithi ke le phambili yabo so why uzalo phambili hayi ukuchema sengisho mangithe emuva ngikhuluma ko SMS ko bani bese ukuthi lo wakithi ke yena ke bese ebala ko mfethu ula khona la yakuzwa mfethu ngiyacabanga mfethu ukuthi yonke into ihamba kahle automatic voice sayibona ku-YouTube sayibona ku Spotify hamba kanjani ngakuwe wena phela ubona izinto zakhona zangampela thina singakhohliseka kodwa hayi khona impela iyagqilaza lento ihamba kahle kakhulu mfowethu ukuthi nje ngibe ne challenges before ngiyikhipha nje ngibe nezinkinga nje ngifuna ukuchaza into eziningi la ngoba kuyoba ngazuthi mhlawumbe ngikhuluma omunye umfowethu kabi yabo kodwa ngibe nezinkinga nje ngoba nawe uzubona indlela engikhiphe ngayo I feel ukwenza i-video promo I feel ukwenza i-CD cover ngesikhathi noma i-back cover so ngikhiphe i-CD cover so i-back cover bese ngikhipha nje ensukwini manje nje yabo so kwaba yile nkinga ke ukuthi nje ubamba ngophondo angifuni ubiza igama lomuntu inkomo angithandi ngoba naye umfowethu uyasebenza so ngaze ngikhulume kabi ngomuntu kanti bese kuba ukuthi ngiyamnyundela yakayena umuntu omubi yena just kube khona ukuphazamiseka okuthile kwenzekile kodwa mase uqhubeka nenhlelo yahamba kanjani estudio eyitolo i-right kakhulu ingenile kakhulu mfethu awakho ukugcina usubonga babukeli bePerfect TV ubancanca ngomsebenzi omusha abangabe bengawuzwa beyowuzwa athina awakho ukugcina ngibonga kakhulu nje ukuthola ithuba ukuthi ngibela kanye nani bafowethu ngibonga kakhulu ukuthi ngikwazi ukukhuluma phambi kwabalaleli nabalandeli bomculo so mina owami ukuthi nje umlandeli womculo ngicela ukuthi ulandele umculo ngendlela okuyiyona asali bakhona bafowethu ukuthi uyakholelwa kuyena yamthanda uyathanda umculo wakhe kodwa ke ngicela ukuthi ninikeze nabanye abaculi ithuba lokuthi nibalalele nje noma ngenibenze lutho uyabo into enjengaleyo so iyawenza umculo ukuthi ukhule nawe nje uwumlandeli iyakwenza nje ukuthi ukhule because mawuzolalela
umculo ngokuhlukahlukana wawo uyagaina something yabo. So if uzophila umuntu oyedwa ngendlela yakhona, so nakhona futhi ubuyele emuva kakhulu nomculo wakithi lo ubuyela kakhulu emuva. So nginxusa nje abaculi abalandeli ukuthi bengayingeni kakhulu izimpi zabaculi yabona nezinhlamba nje lezi ke behlise noma ke sebonakele singazi usulungisa kanjani, kodwa ke behlise nje ngoba phela abaculi laba nabo bazi ingane zomama, so bayabuza ubuhlungu. So mangabe umuntu uzomsukela nje engakwazi nokwazi bese amthuka nje umbiza inhlamba enkulu, ibuhlungu lonto leyo. So cela ukuthi belimit belalele kakhulu umculo abafana abaningi abaculayo abacula kahle. So ngicela ukuthi bebanikeze ithuba ilokho nje ngakusho. Mfethu ku Facebook tholakala kanjani? Ku Facebook nguSmiso Khumalo, Smiso Khumalo, SMISO Smiso Khumalo page la. TikTok ukhona? Ngibalekile ku TikTok. Ubalekela? Ngabe ngikhona ngibalekile nje. Beniyinkinga yana encane ezingenza ukuthi ngibaleke. Facebook usekhona nje ngapha. Facebook ngisasekhona. Facebook Smiso Khumalo simsupport bafethu. Before sekudedela mfethu sine quiz esidlalayo. Yeah. Mangithi upova noma imina ukhetha one, ungachaza ukuthi why ukhethe one. Just it's a must ukuthi ukhethe upova noma ukhethe mina. Okay. Hayi ukuthi uma ungangikhethanga mina uyanginyanya ungifuni. Okay. Cha, i-challenge yakuphoqa igame lesidlalayo. Yeah. Singaqala. Yeah. Umgqilazi nomjabulisi. Awungazojula ngathi ubhala iphepha leMaths bro. Umgqilazi nomjabulisi. Ubani nomkhethayo? Umjabulisi. Umjabulisi. Yeah. Mlabalaba. Mlabalaba. How? Ukhethe nobani? Hayi. Noma nobani? Noma ngabe ubani. How ayikho ke? Okay. Sibe no quality no Dzanibe. Mana bakhethelwa labantu laba. Just ukuthi I mean ngikhetha quality, ngihamba no quality. Hayi ukuthi uDzanibe soyamzona, o ngihamba no Dzanibe, hayi ukuthi quality soyamzonda. Ukhethelana ngathi kumjabulisa. Cha ukuthi bengiyahlukanisa phakathi ngithi mhlawumbe angithi uma uthi angikhethe umjabulisi nomjabulisi nomgqilazi, so ngibheka la ukuthi ngiqhathanisa abantu ababili bese ngithatha lo uthatha ohamba naye. Yes, kanjalo ke. Sengithi mina uDzanibe no quality. Njengoba ukhethile kumjabulisi nala khetha. Ubuwazi kahle zenza utsotsi. Akulikhulu mfethu ukukhetha lapho ngoma nje yabona into njengale umuntu uyazi ngathi uyakhetha ugcina esethi hey uyabo, kodwa ke ngihamba no quality. Uhamba no quality. Mase kuba ngoba wangakithi. Umkhaya. Yeah. Ungeka no jive. Ungithanda ungika. Uthanda ungika. Yeah. Mase kuba uThozani la no stability. Thozani la. Yeah. Legend. Sure. Legend. Umzukulu nomlabalaba. Kani ngimfaka umlabalaba ngibuyisa kanjani yedwa, uhambisa yedwa. Inkinga manje usombuyisile. Khabe hamba yedwa nje. Ngimkhethile eqaleni. Hamba nobani? Hayi ngibakhetha bobabili. Afethu bule Perfect TV asemlandela uSmiso Smiso Khumalo ku Facebook, Perfect TV ibhova ngemuva uSmiso Khumalo bafethu siyabonga support sinjani thini next time. Ba! Oh hey.